So can you call i-Arcade Umkidani for us? Like sifuna nje shout out of his. Shout out to Yeah. again. Mhlawumbe ubhizi simzama. Dakota. Bhuti omdala uGrand. As long as uGrand nabo ama-face la bafuna uphosta i-shout-out nje kuphela. Shout out to Bajan again. Great, Fitz. You live at Simeon Kevin Show, Fitz. Right, Siyabonga, siyaphila bhuti omdala fethu. Sifuna nje ukushout out afethu sisho ukuthi siyakubona izintwana fethu edubane into oyenzayo inkulu kakhulu and sibonge futhi Kakhulu, nokuthi ube yimenso entwaneni yethu owethu ngapha eceleni yabo umgade nje fethu. Sibonge kakhulu. Awukho kudlula ukubambisana bhuti wami and akekho ongcono kunomunye kulento esiyenzayo noma ngabe kuthiwa yini but nje once understand ukuthi ukusebenza ukubambisana ikona okukhuphula nayo iyona nto eyosiza ngoba phela lento odlelana umona bhuti wami isisha abantu abaningi phansi and isazoshaya abantu abaningi futhi. Siyakuzwa fethu. Yeah, we need to be careful kulezi zinto ukubusisana nje sisodwa kubaluleke kakhulu my brother and akekho ongcono kunomunye because isikhathi fethu asithembisi kusasa omunye kusasa kanjalo kanjalo. Siyabonga bhuti omdala fethu. Buka phela sifuna ukubuza fethu ukuthi Sanbonani, it's your boy Kevin Dwande, and this is the Simeon Kevin Show. You know what's up, and I'm with my boy here. Simama wama 2000. Over 2000, exact. It's a special cringe awungitshelanga ngani nami ngigqoka iskipa se box. Yeah. Boy, bengazi phela naso mfethu yabo. Usikhona fethu. Sengisetha mfethu. Inkinga nginqoma sona ningcobo mina mfethu ethini. Hayi umuhle nanje Showcase for grand mfethu. Great boys. Exact. Ngizwa kuwe. Mina ngimoja mfethu njengoba ungibona nje always on a positive go. Mfethu today it's a special edition siphethe I-minister yama-2K bafethu sihlongwa owethu. Sure. So leli gama leli minister yama-2K, tell us where does it come from dog? Intsha yami engase ngikutshela bafethu ngingahleka ama-out. Yeah. So mfethu ngangishaya i-21st yabo. Yeah. Last year ngangishaya i-21st yami nje mfethu. Acela bo uleti umalume uthi ngangishaya i-21st la ekhaya yabo. Ngizo-invite abantu abangani bami abathengele inyama nje utshwala mnandi be happy yabo. Sure. Leto mangishaya bafethu vele gcwala ngale ndlela le mfethu nami mfethu ngi-understand awathi sekuyiclub mfethu kuzosofa ngibakhipha ngizochillwa yabo. Ekugcwala mfethu kugcwala mfethu ekudance mfethu yabo. After kuphela wona le 21st abantu uthi mfethu shama host house party mfethu uphinde uyi-host mfethu house party. Mina mfethu beka wena i-house party yabo. Bengishaya nje 21st yami nje mfethu yabo. Alokho bengipressurize abantu. Athi yazi ukuthini? Wathi ngizame le nto yabo. Just nje ngizame yabo. Ashaya umhla 3 November last year, 3 November. Abhukha idladla nje mfethu ngitshela umtshela mina mfethu ngicabanga ukushaya house party labo wathi hayi i-flop. Awuthi vele ehlala lodwa shaya ngidladla mfethu hayi siyenze le nto mfethu. Bhukha isound mfethu kamnandi lapho faka i-laptop faka u-aux. Ngaqala ngo-aux ke mina. Faka u-aux nje mfethu into la DJ nge-laptop yabo. Ayingenze le nto ma-athi ekugcwale mfethu house party. Imali ungena yabo bafika begcwale mfethu ekube mnandi yabo. During that night ngiyababuza abantu mfethu ukuthi siphinde lento ngomhla ka 28 December yabo ayivumi Confirm manje nakhona yabo ayivumi inhlelo mfethu yabo. Angaqala mfethu ngiyathi angiyi-minister ama-2K mfethu yabo. Ama-2K ngwaphethe angilalela mfethu ayizwa I don't think iyona i-minister ama-2K yabo. Qala ukujwayeleka hayi minister ihostile yabo. Ngishaya futhi nge-house party ka-Annie ngishaya ngomhla ka 28 yabo. Nakhona bafethu ekugcwale mfethu yazi. Ngitshela ukuthi after leyo house party leyo umuntu oyishwebile la ngomhla 28 babengifonela ngomhla 29. Mfethu hosta nini futhi hosta ngomhla 31. Nayi bo mfethu i-poster ngizoyikhipha mfethu eduze kanje mfethu yabo. Ayenzi sense leyo nto. Ngilale mfethu ngivuke mfethu ngomhla 30 mfethu. Ama-comment aba more than 15 so mfethu awuphinde uyiphinde mfethu. Tshela ukuthi mina i-poster yami yaphuma ngomhla 30.
kodwa ngomhla 31 ekwanginingi ekugcwele nga-end mfethu ekugcwele ekwanginingi bafethu. Sure. So nje try nje ama-house party nje mfethu ngoba hlezi ngishala ama-2K nje bese ngibizwa nje nge-minister ama-2K. Minister ama-2K Ah. ngifuna ukwazi like what makes ama-event akhona ubona ukuthi are more successful njengoba usho nje ukuthi usebenzisana kakhulu nama-2K yabo wona high demand wena what makes yours like Ayi bethu sometimes bethu ayaba ne-success yabo sometimes yabo because ayi wonke ama-event bethu ahlezi yabo kuyaba ne-event la ushaya khona nje bethu i-loss bethu but I'd say bethu ukugcwala kwabantu bethu yabo ukugcwala kwabantu la ngibona because phela mina ama-2K bethu angifikela yabo afika nje ama-2K bethu agcwale nje bethu lokho okuningi bethu nami ngi-understand bethu yabona into ngenza kanjani bethu yabo but I think ukuthanda abantu but nje I think I'd say nje the amount of people abafikile kwi-event. Ngiyakuthola. So like iyiphi i-event yakhe stand out like bethu mhla 31 ma-auntie last year yeah no mhla ka-5 July mhla maningi futhi Maningi. mhla 27 maningi bethu maningi kakhulu bro. So thole kabanzi ngawe like who's always uhlonga dog yabo uzodloka nje umjita nje out nje bethu belisebenzela e-call center nje bethu njengoba ngisho ukuthi nami ngalumzila lo ngangena nje bethu ngendlela nje nami engayiqondi bethu ukuyishala nje 21st yabo shaya 21st washo ukuthi bethu ayisho lento engiyenza bethu iyangivumela but nje ngikhuleka kwamashu mashu F Devon Fort Phoenix primary overboard SRS just a regular guy nje bethu nothing much ayikho itheni yeah but I did all but yazi ngiye ngabona le mpahla le bese ufuna ukuza ngayo bese like are you into like lezi zinto bese khona le mpahla etrendayo kwamanje bese ama people like yabo lezi mpahla le profile pics bese uyayicheck leyo mpahla le ngipostile bese now posted isithini vele bese mina bese angazi bese yabo I think it's gender based yeah violence gender based violence but to stop gender based violence stop so ba posta u-purple yabo one of my profile purple so I was like I bet I my man of just do you think leyo mpahla le has affected the community yonke bese like as njengabantu nje in general yeah baningi abantu abafix baningi kahle abantu besifazana abangaphili grand yabo but basaba ukukhuluma bethu yeah so nje bethu affectile so I think iyona ndlela bethu ukustop yabo yeah ngona ngathi mhlawumbe ngayo leyo mpahla wena because manje it seems like bethu yabo it bring an impact akusiwo kodwa ukuthi bashintsha ama-profile pic yabo bayalento futhi basane nama-petition yabo okay yeah ukutshengisa ukuthi there's a number of like abantu besifazane nabesilisa abasupporta le movement ukuthi stop the gender based violence but it's becoming something that's yabo bethu yabo engathi abantu basafuna ukuyiphusha aside but it's a serious matter too much bafuna ukuyiconsider as like angathi national disaster something yeah true yabo because manje keep on going bethu yabona bethu nomuntu bethu osondelane naye kuthola ukuthi sekwaba kule position most you find that but you get to relate to it and then have to live to it so I wanted to ask you now given ukuthi bekuyibirthday engcosi yakho enziweni like showcase manje ucelebrate kanjani but ithengele ikhekhe bethu ingcosi bethu ngasho ukuthi ithenge mini offer bethu abo shout out to offer bethu offer bethu abo bethu kakhulu bethu so yeah but it was all here and then bethu abo thenga ikhekhe yeah bethu akufanana last year cause sakwazi bethu noma ingcosi isihlanganisele ipahla le enkulu le jumpa khona jumping castle bethu shout out private day rise kodwa this is just keep it casual bethu when you have a newborn baby like ingane ezalwe ezinyangeni ezidlule yeah how's it being a father showcase nje bethu ungalali bethu oje bakuvela akulalaka bethu futhi sancane ungalali but bethu umnandi nje bethu the feeling of nje ukubuya kini bethu awufica nje bethu mini you bethu yabo yeah it's a special feeling bro sure but bethu ufuna ukubuza first from you but like since bethu sifikile ngani like what have you learned bethu obona ukuthi sifikile bengiwumuntu kanje ngoba sikhona bethu yabo
Like, what is the difference between Hayi okwamanje angiqamanga yikho. yeah, Kusayimina nje. Yeah, ngithola. Akukho lokuthi ngumzali. yabo, Yabo hayi imina nje. just there today as a parent and now, Yeah. get to experience everything. Ithame li-2K. Ingane nengane. Yabo, Sure. first. Yabo, Yeah, first. straight. First. Asibuyele lana-ke dog. Like khona umbuzo like ola engqondweni yami. Why i-fan base yakho like iwamashu kangaka? Because I was born and raised in Ngomashu. Yeah, Sure, first. sure. So That's how it is. Yeah. Bayasaphothana abantu bayamashu. too much. Sure. Siyawuthanda futhi umdanso. Yeah, Eh, ngithola. Yeah. Tell us, but ngifuna ukwazi ukuthi kunjani bezikhulela much because it seems like it's lokishi nje bese yabo. And the pride, abantu bakhona bane pride ukuthi basuka kamasho. Nqawi. Bethi kumnandi kamashu nandihlezi nje bethi ngena ama social media nje everything kwamashu nje bethi tumeka kamnandi nje so nje yeah. Ku grand. Eh, Sharp. Yeah, go sharp. But except it's on the yeah. I wanted to ask about like siyakubona manje uya MC Mm. like yini into ekwenze like wakhetha leyo mkhakha lo because besibona ngathi you a promoter and an event organizer. Khona igama engangijwayele ukulishaya yabo. Litsawuyeke. Yayizwa lona. Mhm. So basically sodlala ingoma emnandi ngaleso sikhathi ngivele nje ngithi awuyeke and then wonke umuntu usebemeza nama awuyeke yabo. So every time I have an event I'd normally say awuyeke yabo then they'll sit after me. Sure. At some point yabo ngaqala nami ngafuna bethu ayiye yabonke nje lonto Sure. yabo. Nakhona so ukwenzela ukumnandisa kahle mangithi thatha i-mic yabo. I want to go MC yabo but nje awungasho nje nawo. Yeah, ngithola. So uyibuilde kanjani i-relationship nama-artist afana noDladla Mshunqisi, Mgilane and isikusize kanjani wena kwi-career yakho? Hayi ngisize kakhulu. Yeah. Kakhulu nje abafethu bangibhostile mfana bangibhostile bangingenisa i-fan base nje ngathini umuntu nje mfethu oyibonela i-potential yabone ne-bright future mfethu as umuntu osephezulu egamini mfethu ngathini ukusupport intwana yabo because you see potential so ngisho nje ukuthi ama-situation akanjalo Yeah, yabo. ngithola bro. Yeah. Yeah, but kubalulekile khona mfethu ukusapothana mfethu yabo. Just yabo mfethu ukuthi yabo because now mfethu you in a position ukuthi now mfethu you can do something that is big for yourself True. as a ngathini as a event hoster yabo shaya bese into egrand mfethu Facts. yabo. Yabo sengifuna ukwazi but like how do you make like a profit ke njengoba nawo busho because at the end of the day fanele uyenze profits guarantee as an event promoter mfethu. Does it guarantee you to have income like Yeah, ngiyadinga income. Siphila ngayo. Sayidinga nje income Sure. mfethu. So, I-profit time is defined by the amount of people abafikile kwi-event Yeah, yabo nama-expenses engwakhiphini. Angasho kanjalo. Sure. So kuhlongo events do you have like a team which is Khona. behind? Yeah. Khona Yeah. abafethu. Give a shout out to Amachita. Shout out to amachita. Oh, you're not gonna name them. Abafethu Abafethu, bathanda bethu ungaveli bathanda behind the scenes yabo. Alright. So shout out to the team because siyabona like nenza into enkulu bafethu. Yeah, correct. Like i-movement yenu is one of ama movement edubane mfethu ongasho ukuthi For you would. yeah for you for ama 2K. True. 2K shutdown. Yeah. Shutdown yangempela. shutdown yangempela. So manje like ngifuna ukubamba nalomqondo lo ukuthi how do you get amantombazane to like ama-influencer to repost izinto zakho kakhulu like for it to trend yabo because nathi sakubona lapho ukuthi ureposte kakhulu and then sabona ukuthi okay lo mjida lo is doing into ekanje. Uyabacela mfethu. Sure. Uyabacela mfethu ucele nje mfethu ukuthi mfethu yenza into ukuthi la ngicela ukuthi ungisupport ungipostele la. Yabo nje Ngiyathola. simple zokucela nje mfethu nothing much yabo. Yeah. Alright. But don't you feel like it's like a same strategy mhlawumbe namanye ama-artist awasebenzisayo noma abantu basuke sebeyi-participate-ela bona abanye? Mhlawumbe lowo muntu la usuke se-participate ebona ukuthi mfethu nayo ne-event ephushwayo. Iposto nalo hayi shuthi akuzobe kumnandi. Abantu abaningi kwi-social media bayakhala ukuthi hey lo mjida wafika esigelesama afika wayishubisa laphana ehamba noDladla Mshunqisi ama-activation.
So like tell us more about the experience yakho performing for iy'ngane ey'ncane esikoleni nani nani. Kumnandi yabo. Ngoba ama-2K phela Yeah, lawa. ubona i-fan base yakho Sure. nje akumnandi. Nakhona ngisizoyena udlala yabo. Shala ama-school tours for usuku lomshongqolo ozobe ngomhla 29 November. Princess Magogo, but I'd say nje good experience. So what was your role kuyo yonke lama-activation ebenzeka? It's basically support system yabo. Khombisa ukuthi asikhona nokuphusha nje ukuthi i-event ihambe kahle, abantu bafike ngobumnandi babo, yabo kuzobe khona isibanibani yabo. Yeah, into kanjalo. Ngithola bro. So awusho kabanzi like nibuyisela kanjani-ke back to the community yakaMashu as ama-event organizers? But it's just giving ingane eningi ama-opportunities yabo. Yabo nje ama-event ziningi izinto esenzakala kuwona, you get ingane zama-content creator laphana, ezinye zizophusha ama-clothing brands abo, omunye uthanda ukuba Republic. yabo njenge-Republic Sure. nje yabo. Coded Steez, Yeah. So nje into kanjalo yabo. So- Nanokuhlanganisa nje sisonke yabo. I-event isikhathi esiningi sisiza ekuthenini ubalekela i-crime mfethu yabo. La kugcwele khona abantu mfethu i-crime ibancane ngoba phela wonke umuntu usendaweni eyodwa yabo. So kuyasiza nje mfethu. But kodwa ngathi futhi like like let's say uhoste Moses Mapedi. Moses Mapedi get it ukuzwa ukuthi mhlawumbe kwenzeka ama-crime amaningi mfethu. So like ngifuna mina ukuthi mhlawumbe ungichazele kabanzi when you say you experience a different like scenario between those two. I have an experience into yokuthi wathi kuphela i-event yami kwenziwa ukuthi nokuthi nje abaningi bathi bayathandaza before beyenze i-event. You also do the same. yabo nje kukhanya nje mfethu kube mhlophe kungalimali umuntu mfethu ingane enjoy bese wele emagazi Ngiyakuthola. So i-audit lakho lesekeleza kwi-event yakho. ujwayele ukuza ama-event. Ujwayele ukuza? Kodwa ngiyasheshe ngiyamxosha. Because khona izinto ezenzekayo. Nomgilane bafika bejulukile ebusuku. Ngiyalixosha nje i-audit yabo. Hayi ngeke. Hawu ngicanga nje udansa noma wakho. But like liyakusupport. Too much. Angisupport mama, support kakhulu. I-relationship yakho noma wakho futhi seems like it's a good relationship. Yeah, it's too much. Yeah, it's strong. Very Kamngaphi vele relationship? Yabo ngoba usho nje ukuthi uyafika i-event yakho. Kube first born. Oh yeah. Ama-benefits of first born Akuze ukhalela ucheese lapha kini. Uthi hayi ma ucheese awukho efrijini. Yakuvula inhliziyo mfethu. Kwenzekala. Mfethu uma ufika no-cheese mfethu yabo nje i-drink izinkwa kamnandi yabo nto ukuhlala ekamereni unqanda ukuyonza ukudla yabo bhaso ubona ukuthi khona u-cheese yabo. Sure. Kuthi kushaya lezo ikhathi ey'khathele sohala ukushaya lesikwe esino-cheese nje. Sure. And mangifika u-cheese awusekho mfethu. Mfethu ngiyababuza bafethu uphutshike mhlawumbe ufihliwe mfethu. Kuthi u-cheese uphelile mfethu. Amele ngitshele mfethu amele ngimtshele uma mfethu ngiphathanga kahle le yanto. Udla nalo cheese ngathi letho bewushane rama bese sithi cheese ngaphezulu. Toast embalapha yabo udedela ipizza yakho nje imagination. Shekeza samqondo mfethu. Ngeke ngabona bekhona impahla ekuthiwa HE like events like ngibona ngathi ikhona lapho pusha khona like hlonga isibonga. Songa event. How did you come up, because like it's a business kahle uyabona, but how did you come up with like the whole concept of it? Mfethu ama-event aphela ekugcineni bekumele mfethu abe kwazi ukuthi nje mfethu ama-event aba kahle la. So I was like hayi mfethu vele nje ngifake isibongo sami lengithi hlonga events yabo ne-logo futhi HE. Yeah. Manje ama-collab lawa o-Republic o-Coded Steez wathola kanjani? Like how do you get ama-clothing brands? Abafethu bacela kahle uba-promote because they see you pushing yabo yabo wenza into right kahle yabo. So as umuntu onabantu abangilandelayo mfethu mhlawumbe mengizoqhamuka sengigqoka i-brand yakho izongisiza leyo nto yabo because I'm sharing ama-contact details, describe about the fabric nje yabo. So describe about the fabricality sibone ukuthi But quality base yabo.
Ngiyayibonela kodwa nani bafethu. Sure. Ayikho into engayichaza No, lapha yeah, yabo. But so malume wakho ngibona nale mpahla le yabo. Yabo le design first yabo. Top notch. Nathi siyawadinga njalo bafethu amalento le Benigqokise yeah nisigqokise nathi bafethu if une brand like Dedede Yabo. bafethu sipromote. yeah sipromote Yeah. sekele ukugqoka o Springbok Bona khona bona ngesurprise bafethu. ngiyadlala to Bese futhi ukusigqoka njalo. Ngizile gale awutshela. Awusakutshelanga manje mfethu. so like bu record einsukwini past few months Yeah. ingoma like yeah Ingoma ngangikahle nje ukubonga event engayishaya kade. sure Yeah, I own that event. wayishayela kephi kade Kade edek 5 July. Took a shutdown nje. yeah Shaya khona lapha kade. yeah So ngithola ngashaya igomlo bastard. Lekomlo pasted mfethu. Yeah. Bese the only mfethu. so iyona ngoma engasho ukuthi like isingile ye EP Yeah. Alright. Uyishaye noba konje Upi rock not dead. sure Showcase. yeah sure yes. Yeah. So ngathini like amaclub amakhulu approach like Olive because ngiyabona usuya hosta nakhona Yeah, ukusiza na abafethu yabo. Eh, Yabo bekahle bekufake endaweni yabo. so Yeah. do you have a manager Mina Yeah. alikhona. oh Manager. Yasiza manager khona. Like kusiza then In like terms of ama bookings, mhlawumbe lethe ngizobhooka endaweni ethize ngizodingana ne transport yonke nje lonto. yeah bese Yeah, the ngiyathola. only structure bese sibalekile mfethu. Too much. Ngazenzi nje bese one man show ngathi Yalimaza lonto. yabo carry everything on your shoulders bese yeah but like when you saw like like we recently commented about you on the show angani how was like the experience like everything bese ubona It's from having a bad day nje to a good day. Showcase. Like it's like bad and then you just saw this thing like whole mood just changed. So yeah, it was a good feeling. khona abantu abakhuluma ngami Exactly. Yeah, Yeah, ngiyathola. ungazi. yabo. You posted something ukuthi someone is looking up to you Mm. today angani noma today or Yeah, yesterday it was today. Mm. Yeah. ukuthi if someone is looking up to you wena kumele Ungaba disappoint Ungaba because disappoint, bayabukela sure. wena but Mm. baningi abafethu ababukela kumina Sure. but baningi so angikwazi uba disappoint. Yeah. so Yeah. But like i-fan base yakho you've built it nabantu ukuthi nabantu mfethu yabo abakhulayo mfethu besho mfethu even though buka nje usisi from u-DJ mfethu far from lento yenza kodwa nawe yasho ukuthi yabo nami mfethu ngifuna ukufika kule position yawasha nje ama-event Kakhulu. Yeah, so, ngibonile inkwalo. followisha Yeah, inkwalo. inkwalo. similar to what you do Yeah, I took a into shot ama-2K so I think like kumele sicollaborate bafethu Bothi yabo ngaphumana. to build like enye movement enkudlwana yabo Yeah. Tswep. akufani ngoba yeah but say akufani Yeah. so what are the plans for this year and like the upcoming years Next for year ihlonga events nje Awu. nawe personal akwenza nje it-took a shutdown awuyeke festival nje yabo. yeah Yeah, yona vision leyo. so ngeke usibriefe kakhulu because improposal mhlawumbe Yeah, I don't wanna Yeah. jinx the moment. ngiyakuthola but like festival bafethu yes and like I think like if kungaba khona a bigger festival like uyekele ukuyishaya endaweni Uzakutshela ukuthi ngiyishaya kanjani Oh, fethu, like I'm supporting the movement. Yeah, Ngiyayibona but movement. And ngiyayibona I ukuthi see a bigger isonga picture lento, of it-2K shutdown. I see a bigger picture. yeah though. but So that's why I'm advisor. Now I'm Yeah, so advise with Texas. yenza kanje Yeah, boy. sure. Excellent. Nami ngiyayidinga advice. Yabo. True. See me bro. And so Lungisa it lapha was- nalapha. Yeah, because Yeah, yayibona sure. leyo nto mfethu yabo Short and iyahamba long, bro. yeah. But- Asikhulume ngegqomu ngedukane bafethu the new wave. It's I-wave entsha. Mina Amnandi bese ngiyitshela amagwinya. ukuthi Amnandi yeah, amnandi amagwinya. Ay. Mina bese ngiyitshela ukuthi ayiqomelwe manje walibulele iqomo. malume lihamba kakhulu. Lihamba kakhulu. Yeah, Sihamba yeah, ngomunye umoya manje. Sure. One Umoya way. wodwa. Come one way.
yabo nje uma Oh. ulalile igqomo usufile ngathi usele manje hayi phela ngathi usele nje abantu abaningi ba-relocate abafuna ukuhlala kamasha bafuna u-experience le nto Le mpilo yaseLondon. ngiyakutshela wena Awukazi eyelo lodge lapha eMlazi. So ayiqopha kuze kube o-6 lapha. Angikazi but ngiye ngizwe nje Sure. Ngiyakuzwa. So wena ama-event akho aphela ngoba isikhathi? Because ngibona ngathi suke sekukhanya futhi ubone ukuthi abantu basadansa la kwenzakalani? sube happy kakhulu I-morning bag. morning bag nakhona Sure. akusiza ukuthi yabo ngiyancamela ukuthi abantu behambe sekukhanya nokuthi kuhambe kusamnyama because izinto ezenze ebusuku futhi azikho right yabo ingane zakidnap abantu mase kukhanya sekhona ama-transportation Sure. Uyena amatekisi nawo la. yeah so Singenamali phela imali yakuphi. so okay yakhanya vele so Ngiyakuthola. Kodwa mina I feel like yabo angisho kabi yabo like ama-event eGqom seems like khona lento le enza abantu bebe-hype ngale ndlela le angazi yini le abayenzayo dog ujabulise ingoma ingoma boy hayi bajabulile isihamba yodwa futhi Le culture yeGqom le. Nami le culture yeGqom. Hey, kodwa let's not get there. let's not get there But i-culture yeGqom akufani ngone bro. Nami I used to like mina iGqom ngangililandela ngekhathi ze-explosion nani. yakaba naleyo moment Yeah, naleyo moment le iGqom bro it's a culture edubane mfethu yabo sure. kwangempela yabo njengoba sesinibona nina senilivuselele because uyasitshela manje ukuthi like event yakho straight out Gqom yeah one way you know what yeah yabo kodwa phela like you must dive into amanye ama-sounds njengoba ngikutshelile ukuthi like siyadinga ama-day vibes kuye kusho i-hip hop nje yabo bakhona nosikushikuwa abafuna ukuzwa kwi-event yakho yabo sure futhi kuye kusho i-hip hop uthole noma uMitch uphethe uDJ Mitch yeah uMitch uyayi-DJ hip hop futhi kamnandi kanjani mfethu so decide kwi-channel yabo nabantu ukuthi bayifuna awufethu mfanje noma ipiyano encane nje kuye nje kudanse nje yabo kancane ayadlala ipiano emini nje yabo bese-ke i-line up usuyayibuild up-ha yazwakala Kodwa uthini uMgilani nge-weekend uDisemba during the week yini uthi i-weekend uyithathaphi zonke lezi zinto zakhe futhi unjeyana awusitshele uphila naye pure talented one Cwembu pure nje genuine nje futhi into kuyena nje kuyena ngoba into eyikhuluma even ama-voice notes akhe lawa ashango skit hey skit hey amagalela akho abhudi angazi uncoma ibhluke lakho uthe amagalela akho engasho utheni umjida very unique very unique dog akekho ofana nalo mjida kunjani ukuba around him bese hlezi uhleka bese ahlezi uhleka bese akahlekisa special every moment is special and like umuntu olento le kuwena like ngathini mfethu okubhekelelayo uhlezi kucheck guide uyaguide mentor kahle how's it like having a mentor like efana nomgilani ngoba thina Cwembu simazi phela eshale zishandi zakhe so wena uma sekhuluma nawe yabo ukutshela where you going wrong yabo senza kahle enza kanje nanje ngihlezi ngikhona seke weza ukuthi ukeshada akaningi aphutha emdala support so manje ugiven we are having this talk izolo yokuthi if ngifuna ukubhook i-artist elikhulu for i-event yami kumele ngikhiphe imali engaka wena usitshela ukuthi like these people come to your event for free dog they perform for free so like awusitshele dog kabanzi ukuthi how do you build ama-relationships akanjalo ukuthi lo muntu lo ubhukha ey'ndaweni ey'thize ngo-50K but mina ushayisa mahhala ezongidlalela support nje nokubona i-potential yabo umfana omncane mfethu yabo nje nokuthandeka nje mfethu yabo so nje ngathi i-support nje futhi ngi-appreciate kakhulu sibonge kwabafethu sibonge kwabafethu but kubalulekile ukuthi kusaphotwane true end of the day bayibona na into grand
uthi ufuna ukuya egoli-ke manje-ke. Tell us about like shifting it to shutdown to egoli. Nasegoli sike sifane nje igqomu nje nathi egoli one way. Sure yes. Tell us about your collaboration ubuyisho ukuthi you wanted to collaborate with the Gqom Therapy. Lo kahle kwayinto Isaplane. isaplane but yagcina ingenzekanga. Yeah, kwayinto esaplanwa. Izobe ikhona Gqom Therapy, I think like Ngibonile. yeah. Tswep. La origin ihlaphe yoqonqa. Mm. Yeah, akufani mfethu. Yeah, bengifuna vele bayibuyise edubane ukuthi like eish. Yeah, experience a lot. Sesi experience True. because ise Jozi Gqom Therapy yabo. Mm. Yayibamba ukuthi neGqom ikhona Iyaphusha fana. eJozi. Yeah, And iyaphusha. iyaphusha eJozi kuyagcwala iAlexandra bro. Yabo. Kuyagcwala. Yeah, but Yeah, it's a kufana. trend, but push of its movement, but yabo. Yeah. Yeah, uPerfect. Usekwafika ngithi nala echannelini. Yona yonke lo gang le. So tell us about like when ama-artist ngathini aperforma kwama-event akho ungasho ukuthi like we must look out for in the couple of years to come. Emaningi uDJ Sure. Ari, Yeah, ngiyabona Ntwana uyayiphusha vele. Chopper, ayayiphushela man, mayiphushela. DJ Ari, uChoppers, Deben Shandisi, Boys and Pangzini, ziningi stress ama-2K eziningi like baningi ukida 98 DJ Creations baningi bafethu. Yeah, ngiyakuthola. Baningi kakhulu. Don't you feel like ama DJ producers asemaningi ngalendlela le? Because ngoba wabala nje uChoppers kuphela Manje ngifuna ukwazi ukuthi mina kwenzeka kanjani i-event yakho because njengokuthi straight out Gqom. So njengoba DJ bonke bedlala iGqom like ingoma ayiphindi or Hardly ziyaphinda but kukancane bonke umuntu like they all have the different kind of music Yeah, yabo. futhi As much as we Gqom but khona uthanda udlala usibanibani, khona uthanda udlala usibanibani ngama eziningi yabo. omunye udlala uleko, omunye udlala uboy. Uningi yeah, Sure. so Ngiyakuthola. omunye uyayiproducela ingoma zakhe yabo. Yeah. Ngiyakuthola. Yeah. Carry on. Cut me off, Ngisabuza ngalesa sikhathi nakhona. Kodwa-ke but let's continue mfethu yabo. Yeah, but so since like kukhona nje ngoba usho mfethu ukuthi akhona ama-artist mfethu asakhula mfethu. Like ngathini mfethu yabo kuwona lawa khona manje, but do you think they will bring that different sound kule mpahla le sikhona manje? Yeah, bakhona. Bazoletha i-change yabo. Wonke umuntu unesikhathi sakhe empilweni. Yeah. Sure. Yeah, you just have to be patient. Ngiyakuthola. Yeah. So uthini ngeGqom like winning song of the year? Ngidlala ngamna zonke zimnandi. Zonke nje zimnandi. Zonke zimnandi. Ayikho emnandi kunenye zonke zimnandi. Mayiphela kudlala uyajabula, makuphela idlala uyajabula. Sure. Yeah. Yeah. Kodwa li-underground kakhulu iGqom mfethu. Njengoba kanje noMaskandi. No, yazi ukuthi abantu bawuthanda kanjani uMaskandi. Akwazi wacabanga nje ukuthi ngidonsa ulimit nala mhlawumbe kwi-event yami mfethu. Ngiyakutshela bro, ukushintshe nje uthi special yabo. Ngiyakutshela bro. Ukudonsa nje noma ungafika izole bro wami ngiyakutshela i-event ivethe nomuntu waMaskandi bro wami. Noma esengena stage ngiyakutshela uyabona ukuthi hayi. Phela umuntu une Ukuthi different fan base. ukuthi phela nawe i-culture yakho yabo. Ngeke i-culture. Ifana no-Aries into yalento. Unento yakhe. Unento yakho i-Aries. Ngeke uthole i-event e-Aries ekhona oba yabo. Yeah. But like into kanjani futhi i-culture eGqom. Yeah. But all lot but support nje bekhona but naseyintwaneni but eyintwana futhi sigcwele but yazi ngeke ngabona i-video with Instagram itsayibo usesigele nakhona kushaya lezi mpahla zakho lesi MC because aveza sisondela zonke kuwena vese. Like how do you feel about that vese ngisho nasesigele zikubone nje hayi isikole ofunda kusona lesa noma No, it's a school tour dlela mshunqe esipromote usuku lomshunqo. Yeah. Yajabulisa ukubona town bekuthanda. Yabo bakubona ku social media nangu lo. Nangu lo. Yeah.
Yeah. Mawusuku lomshunqo futhi amathikithi mfethu sawuzama nokugivela manje mfethu. Kusebenza imali. Kusebenza imali. Ngiyakuthola. Bathi don't mix business with pleasure. Yeah, but futhi Hayi siwathenga. Kodwa phela yabo futhi ama-event amaningi kumele asigaye like ama-media access yabo. Yeah, but- Sokwazi ukuthi sifike nathi nama-mic yawo interview futhi yabo. Push i-culture futhi because i-culture iyafunakala ukuthi ibonakale Push yabo. it, Yeah. yabo. Yeah. Babalekile khona push culture Yeah. but yabo. Sifike a bit. Yeah. Yeah, but so like what are you working on ke manje from now on dog? I want to hear. Manje nje uphusha nje lama-event asele and then after that mhlawumbe sengizoqala ukushaya ama-festival but nje i-focus nje kulama-event nje la. Asele. Yeah. Sikubonile ubhukiwe kwinkasi. Tsep. That's experience. Special Special, moment nje. yabo. Yeah. Ngikhona nje. Uzobe unomapolisa in the lineup. In the lineup dog. Yeah. Awe say shout out pu lapho baba. Yeah, but it's like how do you feel about that? Ayangijabulisa futhi yabo futhi ngiyapusha yabo yenzeka lento le. Yeah, So who's yenzeka. behind like Inkasi experience? Because I see like Nazi culture. Omalume bethu nje. Mhm. Omalume. Ngiyakuthola. Lapho abaphusha umasho kahle. Yeah, i-team. Ngiyakuthola futhi. But I Asijabulele ukuthi bayawubona umsebenzi wakho. Yeah, Baze yeah. baze bekufake futhi. Too yabo. much. Yeah. so lo Fuck. line uplake kanjani bese like ikasi bese ngathi abantu sebeyivumile makhona umuntu wangitshela ngayo bese sebanezana opportunities ngathi bese idwana bayathembela kuzona that's esiningi. Yeah, ziyaphusha njengoba usibo kahle siyaphusha nje kahle yabo so balele ukuthi umuntu umrecognize yabo umenza kahle ukubona i-potential umsizi. Yabo. Yeah. So uthi wawulento le wawusebenza call center Yeah, before yeah, for yeah. 5 years. Yes. Sifanile ngiqeda isigele nje ngisha lama-call center yazi umusebenzi ama-call center kwashintsha 2 months 3 months usibane la yabo nje 1 month. uhlala ekhaya nje bekuyileyo mpilo nje No given wayiphila leyo mpilo nje. Uthole usukhathele. Khathala bese mina ngasipana kangaki lapha e-concert ka-2. Awu ngashaya inyanga shaya phansi. lokhu ushinto eyodwa Yabo njalo. lokho shit eyodwa bese yabo. but usithi- Angiholanga kodwa Uthini ke. umsebenzi wakhona? Ufunda phansi script noma? Yeah, afunda script Memorize. yeah Ngiyakuthola. sadayisa noma Wayibona ukuthi lento le faka kusito yapi le. yeah nakhona kusize kona ukuthi ngiqalele umzila lo. Yeah and ungisizini. Ngiyakuzwa. Yeah, futhi Fine, uyabona bro. futhi nezinto lapho buzenza khona So ubona manje- ziyangisiza nakulento engiyenzayo mase ngikwazi ukuthi nginegotiate ngoba Yeah. ngiyakubona ngathi umuntu vele okwaziyo Mawuzoxoxa. yabo okwaziyo futhi nokunegotiate Yeah, futhi kubalekile yeah, So Yabo. manje lento yakho uyigrowe kanjani bro? Endla. I-fan base yakho and the amount of followers you have like on Insta and TikTok. So social media. Yeah. Social media nje ucela nje abathi ukupostela abantu ucreate date isikhathi pattern nje indawo ethize kuzokwenza ukuthi nokuthi yabo minister Mathuke still every time minister Mathuke khona izohlala ekhanda labo lento le it's minister Mathuke. Sicwele bro. So can you call i-Akeli Mkidani for us like sifuna nje shout out of it. shout out Yeah. again but Mhlawumbe ubhizi simzama. Dakota. Put umdala ukrani. Alright. As long as ukrani nabo bafesi labafuna upost shout out nje kuphela. Shout out Abanja again. Ngiyaphila kunjani? Great, but you live at Simeon Kevin show, but Right, professor. It's right, siyabonga, siyaphila bhuti omdala fethu. Sifuna nje ukushout out afethu sisho ukuthi siyakubona izintwana fethu edubane into oyenzayo inkulu kakhulu. And Kakhulu, sibonge futhi mfethu. nokuthi ube imenso entwaneni yethu owethu ngapha eceleni yabo. Umgade nje fethu. Sibonge kakhulu.
Akukho kudlula ukubambisana bhuti wami and akekho ongcono kunomunye kulento esiyenzayo noma ngabe kuthiwa yini but nje once understand ukuthi ukusebenza ukubambisana ikona okukhuphula nayo iyona nto eyosiza ngoba phela lento odlelana umona bhuti wami isishaya abantu abaningi phansi and isazoshaya abantu abaningi futhi. Siyakuzwa mfethu. Yeah, we need to be careful kulezi zinto ukubusisana nje sisodwa kubaluleke kakhulu my brother and akekho ongcono kunomunye because isikhathi mfethu asithembisi kusasa omunye kusasa kanjalo kanjalo. Siyabonga bhuti omdala mfethu. Buka phela sifuna ukubuza mfethu ukuthi i-energy engako uyithatha mfethu. Mfethu. Uyasho wethu ukuthi is something that is unique. Umuhle ehleli nawe nje mfethu umuntu nje oyirelaxele iphula nje ikhulumelayo ehlekisayo. Like ngathini? Ngathi mfethu ukhathe long story short lapho kahle kahle yabo if umuntu umuntu kanjalo lokho ngikunderstande ngami lo muntu is something asuke ehide most abantu abaningi ababuke ngathi ba happy if once wathola istory sabo uzobona ukuthi bagqoka imask kahle kahle kune side alifishayo akekho umuntu ongahleze happy phambi kwabantu umgada lo muntu usuke nezinkinga phahlezwe inkinga usuke wayishuthi kunento ayijena yona ukuthi inkinga zakhe ezakhe akumele kubona abanye abantu. Siyabuzwa bhuti. Yeah, so what I'm trying to say wena bhuti i-energy yami uyayideserve ngoba okubhekane nami kusuke ngakudingi wena as umuntu oseceleni unless siyi-closest friends ngaloo nto sengakutshela bafu kanje because once waqala wabona ukuthi mhlawumbe mfethu nomfethu noma esesimeni esikanje usuke ngekho right uzoshesha ungijampe yabo uthi nje tukhathe lo story short mfethu le mask engiyigqokile I think iyona engisizayo ukuthi abantu basheshe bangijwayele but ngaphakathi kwaleyo mask mfethu engeke ningayiningi inkinga my brother yabo. Siyakuzwa bhuti. Yeah, but nawe sengenze nangelinye ilanga into yakho nje mfethu ukuze ihlezi izohlezi umuntu oright ebantwini noma kuthiwa mfethu unenkinga endlini noma kuthiwa ungayivezi. Ungayivezi inkinga zakho indoda. Siyabonga bhuti mfethu sibonga amazwi akho Mgilane mfethu. Uqhubeka uphothule nje hami mfethu sigcwele ngawe mfethu edubane mfethu. Suduze ngisho phela berazo. Kakhulu mfethu ukuphothula phela talente yogogo nathi asizenze sisemele indaba zethu ezayiphothula kakhulu so njengoba senza nje mfethu nathi akusenze. Izo tak. Siyabonga kakhulu. Chef. Except wayidlala njalo. Awuqala nxa ukhuluma noMgilane. Relaxele mfaka mfethu. Akodwa lento esho mfethu uqinisile mfethu indoda phela mfethu ngeke lokho hlezi yabo. Yeah, siyasiza mfethu ukuthi yabona mfethu hlezi ukuyibest nje personality yakho even though izinto ayifika mfethu yeah mfethu. So awusitshela like ngathini intwana lezi mfethu omagolide besisakhuluma ngazo. Hayi izinja zokugcina izinja zegame lezi promote igqomo ngempela abayiphushela nje mfethu bayiphushela nje babona nani ku social media mfethu thanda abantu abathanda abantu nje intwana mfethu. So wena ukundana kwibhaba ama-2K ya ngikunda ibhaba ama-2K inja yami nje naleyo izo zonke izintwana si-inspire lezo yamqamba nje ngathi ayipapa yama-2K ana kumele ngizivakashele bro yini episode nayo izosikunda live ibe podcast sayitswebhu content kusho neqomo background except yesiphothule kancane asibonge bhuti omdala futhi nawe uzivakashela namhlanje yabo angasaba futhi ngathini like ngathini ama questions ami ayangibalekela ingane wenze njani uma ukuthi hayi ngeke uke wayibuza lento le before yokuthi like amathengini amaningi afika kurepostele bese abuthi ish osisibam la bafethu shadile lo muntu bafethu kazali Ushade ngempela futhi bro afethu is in a serious relationship and I like that dog. I like that. Okay. Wenza kanjani na because yazi phela manje
Ayi. Uyazi bethu uma ulova bethu ukuthi sometimes When how do you stay like disciplined? Hayi, Yeah, imama Mbuzo ikhona. wemenze. Yeah, ikhona imama. Khona imama. Yeah. Bambe mfethu. ngesandla iGerman Yeah. hand. Tswephu. Siyabonga. Yeah, So- ebhekane nayo. Akudlala. So iziphi like izinto weird like osewayibona ama-event osewashaya before I haven't really come across the like weird things. Yeah, ba ngihle ngibonela beyijabulela nje. Sure. Yeah. No, right. So like i-spirit esigaba like uzubona na kusuke kubeni uzwa ngempela like basatha apha abantu bro. Bese happiness bese. Happiness. Njengoba ushile Mm, ibhuti omdala inkinga ayiningi bese akumele uveze Sure, inkinga sure, zakho sure. bese. Yeah, Usuke qinisile. uyoba happy lapha bese. Yabo, Just for so, the day. yeah, Yeah. kubalekile once in a Yeah, while. so Ushiyele ubhuti omdala versus. so like do you plan move around like amalokishi not like staying kamashu kuphela? Yeah, no. Yeah, soon, just time goes by. Share my baby steps, yabo. Yeah, ngiyakuthola bro. Yeah. i-culture bethu kwamashu igqomi yazi ukuthi i-culture kwamashu yathi different. True. Kwamashu ngibone nje angazoba nangibona ku-social media bebavele nje bavuke baphothule nje nje ekuseni nje Ekuseni. I-street bash nakhona ngazi kwenye indawo nje. Zakhala khona- manje sizabuya bafethu nifike nje. Nah, so it's fake. igqomi vele lakhona leli noma ngoba phela lihlukile futhi leli igqomi lengijwayele ukubizwa Yeah, qinisile. noluzolizwa kuproducer wasemlazi Yabo, naseLabone. uzobheka yonke le generation eningi even ngisho obani o-AK Music igenge yabo nje Yeah. inokushaya vele leli gqomo oluzwayo do yilo leli lokuphothula Yeah, sure. Ilona. Lishintshile igqomi laseLamonti alifani nelishawa kamasha esemlazi njengobuso yeah. Facts, awafani, yeah. but ushimora futhi inspire lonke umuzi Yeah, yeah. ukhona ungamfici khona ama-vocals Yeah, utswembu. incane Uyafaka umalume. Yeah. So- so yini inspire lishile ukuthi leli likamashu bekanje qale wobani mhlawumbe ongathi ade wababona kuqala Hayi ibona obhuti omdala. Mm. Hayi ibona obhuti abadala baningi kakhulu. Yeah, baningi kakhulu. Ababe-push movement. Yeah. But, yeah. Ah, zasho. So umgilana akazakugundi. Lutho akaza nkundi. Oh, Abeqabanga akaza Sure. nkundi. ngiyakuzwa. Phela wayne barber shop yabo. So ngifuna ukwazi like ukuthi how it's i-barber shop yamgilana why it's on like stop ukuthi asimbuza. Uyazi bhuti omdala ukuthi nje usaphusha busy nembona nje Mm, bafethu aphusha ubhuti Nah, omdala zasho, yasibani. But ikhona yonke into nje. Ikhona i-container but like Right. Yeah. Okay, khamba. Simbonge futhi nomalume for doing that for umgilane bro. Hey. Yeah, true. Yeah, but simbonge it's umalume all for centers doing around that. supported. Yeah. All centers around Balekile. supported. But yeah, but any last question that you have, go see. But they got Nothing much nje sithanda ukubonga futhi owethu Hlonga for Angasaba mfethu. ukuza kwi-podcast yethu supporta nathi as amajita for reposting yabo. We have to give you your flowers like nani flower lapha yabo. Uthi ngikude kabi for like but we have to give you your flowers. Yeah, Showcase mfethu. Inkulu into oyenzayo idubane futhi. Uyabonga. Yeah, but ngaze ungaqhubeka futhi uyenze. But uyenze sise but awathi uqalile bethindo bethi ungasayeki. Yeah. Ngeke sayeke but Balekile. so Sophia sophabaza size sibe. Yeah, not Sophia Sophabaza. Catches like we angazi izoba nini 2K shutdown food but like Yeah. uma Ezayo. ikhona Feature make sure list. bafes Yabo. yabo sobe sikhona Sobe si ukuthi uplana nenenge bethu. Kwamanje sisadecide kwama-dates. December but Yeah. I heard you talking about December. Yeah, sadecide. finalize ucingo. Mm. Yeah, bafethu nazi ukuthi we are the media partners of It's all that boy. Showcase. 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 Yeah, but Yeah. konje abantu bethu bangakuthola kanjani bethu social media? TikTok Minister Ma2K na Instagram also Minister Ma2K ohlonga wethu. Yeah. But shout out to Hlonga owethu bafethu. Simi. Yeah, sayivala manje poison. Special edition. See me and Kevin show. We Out. out of here. Boom bafethu, siyabonga kakhulu bafethu.